Okulandelayo sizokhuluma ngakho ukuphakelayo namanzi. Ukudla namanzi kungaba amathwali bezifo. Amagciwane avela kumquba, amathe noma umchamo angasakazeka kalula uma ukudla noma amanzi kuhlangana nezilwane ezinamagciwane noma izinto ey'ngcolile. Le sifo esithi isifo samatele nezinye izifo zingasakazeka uma iy'lwane ezigulayo zidla noma ziphuza emgqonyeni yokuhlanganyela. Okuphakelayo okulethwayo senza kanje: bhala phansi konke ukudla okulethiwe kwincwadi yokuphakelayo. Ukudla kufanele kwehlise endaweni ehlanzekile kude ney'lwane. Iy'moto eziletha ukudla akufanele zeqe lapho kunganasidingo. Gcina ukudla kuhlanzekile futhi kuvaliwe. Konke ukudla kugcine ey'ndaweni ezihlanzekile, ezomile ukuze ukuvikelela umswakamo, amagundwane, iy'nyoni nezinambuzane. Lezi zinambuzane zivame ukuthwala futhi zisakaze izifo. Sebenzisa izitsha ezivaliwe noma imigqomo evaliwe uma kungenzeka. Hlanyela ukudla okuchithekile ngokushesha ukuze ungabizi iy'lwane zangaphandle nezinambuzane. Mayelana umshini yokudla, ungalokothi usebenzise izinto zokuphakela, ukuhlanza umquba noma iy'ngubo zokulala. Sebenzisa amabhakede, iy'nkophe nezitsha ey'hlanzekile. Lawula ukuthi ubani ofinyelela izindawo zokuphakelayo. Khawulela ukufinyelela izitolo eziphakelayo kanye nemigodi kubasebenzi abagunyaziwe. Izivakashi ezibalulekile kuphela ezivunyelwe. Ungalokothi uphakele eduze kothango omngcele. Ukondla eduze kocingo oluhlanganyelwe kwandisa ingozi kwezifo ezilwaneni ezingomakhelwane. Gcina imithombo yamanzi ehlanzekile. Imisele yamanzi kufanele ihlanzwe njalo. Qinisekisa ukuthi iy'ndawo zamanzi azibi ney'lwane zasendle noma imfuyo engomayamakhelwane.